bayingeleso zami ngoba ukuba khona kwami ingoba kwakukhona bona way back. Usho ukuthi bona bakuphi impilo manje? Usinokuthula wechifu mina ngiyam-understand mayethi ukholelwa kubantu bakubo abangasekho. Angithi sesikuchazile phela ukuthi ukukholwa kuwukungazi. Phela ningaloni buyele emumva amadoda asifunde siye phambili. Umuntu mayethi uyakholwa wena vele uye straight nje kwincazo yokukholwa ukuthi kuyini ukukholwa. Umuntu ongazi uyakholwa unenkolelo umuntu ongazi kodwa mase wazi awusakholwa ngoba sewuyazi. Uyabona ingakho mawukholwa uzofuna bonke abantu abafile ngoba nothi usindisiwe naye ukholwa kubantu abafile ngoba angithi iBhayibheli lithi uJesu wafa. So naye ukholelwa kubantu abafile umahluko ukuthi khona okholelwa kwabakubo kube khona okholelwa kwabaphesheya kwelwandle koIsrael tontoni. Bonke bakholelwa kubantu abafile. Kodwa Bhuti Max uthi wena awukho umsuka ngempela. Hayi awukho sisi awukho makhulunywa nje. Mina ngikwazi makhulwini nje unasifika gukho kubafokazane. Angikho kakhulu Max Sithembile. Unesibindi esiyingozi kakhulu. Imbuzo ngamafoni ingozi isibindi sakhe. Bengifuna umuzwe entshelizwe. Bengifuna umuzwe entshelizwe nje ngiletha kwetha umsuka. Awukho. Njalo into osimeletayo futhi unokuthula sikweleta guys. Shuthi wena. Oh, uncesa Bhuti Ncesa, ukhuluma. Gabi. Aqhubeka sisi wami qhubeka dad. Oh, cha mina ukuthi uyangithusa indlela akhuluma ngayo because sonke sinomsuka. Mina njengoba ungizwa ngibiza ithakazelo kahle kahle ithakazelo sukubiza obaba. Njengoba ungizwa ngithi mina ngumacingwane. Unyende emkhonto nguphakade kagugi. Koze gugi inganzakhe. Lezo ithakazelo ziqhamukapi baba Max? Shuza qhamuke emoyeni futhi nazo. Imake sikucorrect la kuqala mawuthi nonke ninomsuka. Ake asicorrect kanje kodwa phela kuyichoice yakho ukusho ngendlela othanda ngayo. Kodwa bengifuna mina ukuthi usho ngendlela yakhona. Wena ukholwa ukuthi iwona msuka loyo. Kahle kahle lo ushoyo njengamanje akuwona umsuka ukuqhubeka. Angithi nawe usazala. Uzala abantu nabazozala. Nabo bazozala futhi bazale. So leyo nto ukuqhubeka akuwona umsuka loyo nalabantu ababizayo njoba kade uyibongela nje buyibongela ngabanye abantu nabo ababeyibongela ngokuqhubeka kwabo. So leyo nto uqhubeka ingakho imasithembile masisi ba patient ingakho ngithe mina awukho umsuka kukhona ukuqhubeka lento oyibongela ngayo ukuqhubeka. Okay ke baba yazi yafika kuwe lento oyibongela ngayo iqhubeke yazi yafika kuwe nakuwa ayigcinile iyaqhubeka akukho la isuka khona. But then wena kushuthi wena waqhamukapi wena? Ushemusi Sithembile Nkosi yami. Cha ngifuna ukuzwa Bhuti Max ngithe wena asinawo umsuka. Shuthi nathi sifana nehlahla. Imali ngicongikethuba Bhuti Max. Shuthi nathi sifana nezihlahla. Nathi sivale siqhuma emhlabathini sivele. Akekho umuntu osifazane okumitha u9 months. Ngaphela umsuka usuka la osuke khona umuntu osifazane elala nomuntu wesilisa. Siqhamuke emhlabeni. Uqhamuka kwethu uqhamuka kephi ngoba ngeke umuntu wesifazane oqala nomuntu wesilisa oqala bavale baqhamuka emoyeni. Shuthi khona la kwenzeka khona inkinga kuphi ubani umuntu wesilisa oqala sisi akekho umuntu oqala emhlabeni Nkosi yami. Kwenzakalani Bhuti Max ungichazelani? Ilokho kwenzeka manje kanti nawe uyazala nawe uzelwe.
yes ngizele ingane zami emshadweni wami nami ngazalwa ekhaya emshadweni so understand mina ukuthi musu ukuthi emshadweni uzalwe esibhedlela musu ukuthi uzalwe emshadweni uzalwe nje esibhedlela la umzali wakhe akuzalela khona ungathiwisa esibhedlela ungathiwisa esibhedlela mina sengibuza ukuthi ithakazelo baba Max ezingaka engibizwa ngazo zize ifike le futhi nazo futhi aziqedwe uma inkosi ayiqedwe so manje uSithembile imendawonye malaka lezo ithakazelo ukhuluma kaSithembile imendawonye mfoka amakhaya angazi ukuthi noma ka-understand ukuthi ufuna ukuthini kahle kahle Sisithembile izibongo zakho nezithakazelo zakho iqhamuka abantwini ababephila bakini before badlule emhlabeni kwazalwa laba babezala wena babezalwa usizithembile usizithembile sathe ukumehlisa kancane akayophuza amanzi ngike ngasho masiqala lana uzokhumbula ukugabhisa ngike ngasho ukuthi amaqiniso azokhulunywa kulo live abantu abaningi abekho ready ukuwezwa ngoba mashasha endlebeni zabo manje omunye umuntu ngazi uthi unenkani kanti cha iqiniso lisha kuye all along bengakaza lithole manje abantu abaningi engathi bangafike balizwe bese behambe bayoletshisa ngamanzi baphinde babuye so ba accept abakwethu hey kunzima lapho sithenga toileta toileta libanje ulo unokuthula akekho umuntu oqala bakwethu ibambeni lapho nje umuntu oqala akekho umuntu oqhamukile ekuthiwa uqhamuke kuphi umuntu uzelwe lento nje ukuthi kunomuntu oqhamukile ilanguage yeBhayibheli ilanguage yenkolo lento ukuthi kunomuntu oqala ilanguage yenkolo ilanguage yeBhayibheli akekho umuntu oqala akekho umuntu oqhamukile akekho futhi umuntu okugcina mina Max ngiyakuzwa umuntu uyazalwa yes mina ngiyakuzwa Max ngikuzwa kahle njengoba kade ngisho ngithi ngivumelana nawe kulento yokuthi impilo kuthina injenge cycle icycle ayinayi end ayinayi start mangabe safunda kahle icycle ayikho la iqala khona iyaqhubeka nje icycle njengoba nathi siphila nje siyaqhubeka nempilo nabanye abazozalwa emva kwethu basazoqhubeka nempilo Gabhisa uthe ngini-owishani bhuti wami Gabhisa kwathula mina nathula nonke nithuleleni manje asazi sibone sizwa sekuthulekile ngibasathe uGabhisa uthe khona inkulumo engiyi-owishayo mhlawumbe usayophuza amanzi okay hayi mina Max ngiyakuzwa ngiyaku-understanda futhi kahle kahle Sithembile Uyabona nje mina bhuti Messi ngisamile nje entweni eyodwa akangiphendulanga bonke hawu kunenkulumo bhuti Messi engeneni ukhuluma ngayo ukuthi singofakazi uyabo sifakazela entweni esiyaziyo yeah understand so wena bhuti Max umphikisa kanjani umuntu ifefakaza ngoNkulunkulu athi uyamazi if wena ungamazi ungazange experience empilweni yakho lento uyiphikisa kanjani ukuthi ikhona athi into mawayazi kumele ungiprovele uyazelaphi umazelaphi uNkulunkulu yini uNkulunkulu uqala so amanga usho kimi nomusho bazoba nezinto ozomtshela ukuthi ukuze ngizazi ngidinga ukukholwa ukuze ngizazi ngidinga umoya engcwele wena ngeke ukwazi
ungenza ngizazi ngoba nawe uyilevel yomuntu ungikhothela iBhayibheli uthi akekho umuntu ongazi uNkulunkulu. Uyabona nje yonke lo nganekwana leyo lo nsambatheka leyo bese uclaim ukuthi wena umaze empilweni yakho uNkulunkulu kodwa ungitshela ukuthi udale bonke abantu udale ngisho nami engithi akuyena uNkulunkulu into engekho. Uyabona insambatheka nyamanga akuhlaza bayilento yokuthi ungitshela ukuthi wena uNkulunkulu umaze empilweni yakho amanga akuhlaza wonke lawo akho uNkulunkulu omaze empilweni yakho la inkolelo le kwenza ukuthi uthi uNkulunkulu lo maze empilweni yakho ibelief ubungane ungazi angeke singafakaza nathi phela ngoNkulunkulu esimaziyo noma singakazi simbone physically. We understand phela esibowusho wena ukuthi akusiyona yonke into ozoyibona ngamehlo bese uyayazi ukuthi iyaphila noma ikhona ngoba busibekisela nge-network ukuthi ikhona but asikaze sibone. Wena usungcono ngoba usumkhakha sokumkhakha okuwo manje but ungakayiboni lento ubhilivela ukuthi ikhona i-network. Ngiyacabangela mhlawumbe uwasho i-network yakho lento unamanga sisinonhlanhla uqamba mangakuhlaza umazi uNkulunkulu futhi awuzange umbone kweyakhe impilo qamba nje amangakuhlaza uqamba akuhlaza mangathi isho ukuthi umbone ngani uzosho izinto nami ezenzakalayo empilweni yami bese ngikubuza ukuthi mina pho ngizenziwa yini kweyami impilo ngoba lo uNkulunkulu enothi zenziwa uye kweyakho mina akuyena ozenzayo kweyami. So amanga nje akuhlaza lawo akho uNkulunkulu nje omaziyo qamba nje amanga. Kodwa bhuti Max nje uNkulunkulu uyasithesta. Bafethu kunento engicela ukudlula akekho ngisho ukuba noma ngabe umuntu ngani Max kuphela elithi uNkulunkulu akekho. Bafethu ukhona ngeke kunento encane engifuna ukudlula kuyona kancane chief. Kunento engifuna ukudlula kuyona ukuthi noma ngabe kwesinye sezikhathi ngeke imbono yethu ifane kodwa ikhona nami lento eyayibe nokungishiya nemibuzo mayelana noNkulunkulu kanjani na kanje uyazi ukuthi akuncemba futhi ngizosontelana ngoba uNkulunkulu akekho phela umuntu osontayo umuntu owazi ukuthi kunoNkulunkulu oqamba amanga ngizosontelana uNkulunkulu engekho kubeka gabhisa kanje bafethu ukuthola ukuthi mhlambe ukungi-understandisa mhlambe mina kuphela into engayi-understand ukuthi usebenza kanjani kuphela yabo guys kanje akuncane ukuthi emotweni uthola ukuthi ebhasini angeke ngibe ngikalekise ngebhasi uthola ukuthi inabantu kunamakholwa la ahlukahlukene ngezibongo asuke emzini engafani yabo uthola ukuthi mhlawumbe futhi lamakholwa besontweni ayodumisa yena uNkulunkulu iveliwe ibhasi mfethu babhubhe bonke bafe bonke so lapho ngeke ngibe nombuzo ukuthi engabe indlela yokusebenza kwakhe mhlawumbe usebenza kanjani mina ilapho kuphela la khona engaye ngibe nokunga-understand ukuthi engabe usebenza kanjani ngoba indaba yaNkulunkulu igcina isiyenza kuthina thina sikholelwa kuyena yes isiba equivalent to Omax ya understand lento leyo ngoba lento ukuthi ngife emotweni nje mina ebhasini noMax engakholwa mina ngikholwa uyabona lento leyo idala ukuthi kube khona ukungabalance kahle kwezinto lapho mhlawumbe mekhona mhlawumbe ongangilentoza angisho bandla likaJehova likaSomandla ukuthi nginihlubuki senjalo ukuthi mekhona mhlawumbe ongangi-understandisa indlela yokusebenza kwakho ukuthi ithini mhlawumbe bangimhlubuki njalo wafa yena uNkulunkulu wafa ngeke ungafi kube kwafa yena kumanje akekho emhlabeni bamgwaza ngomkhonto ngithi wagila imkhuba lapha kwaIsrayeli wavukela umbuso wathi yena uyena inkosi ibikhona inkosi yayi-exist okwakuthiwa uHerodi wavukela umbuso kwathi uyena manje inkosi yena useyinkosi yena ukube nje wena ukuthi uyakholwa ukuthi lento ikhona uthi sekuhuwe isilo uthi wena gabhisa ukusho ukuthi wena Max uyakholwa ukuthi lento yenzeka uyisilo wena imani ngisaphendula ugabhisa wena gabhisa mawungasuka manje uthi uyisilo mawucabanga ngeke uthi unye uphuthu wena kwaZulu
uJesu bamthuma uphuthu ngoba waba yivukela mbuso ngokweBhayibheli ngikhuluma nabantu abakholelwe eBhayibhelini kubhaliwe ukuthi uJesu waba yivukela mbuso futhi icala lamlahla hayi ukuthi wafela nina kubhaliwe lapha ukuthi wabuzwa uPilato ukuthi kungabe baqinisile na uma ngabe uthi wena uyinkosi yabaJuda lithi iBhayibheli wathula du wahamba wayiswa nakuHerodi la afika bethelwa khona wabulawa ngecala elibovu lokuba isigila mkhuba esiyivukela mbuso so wafa But uPilato akatholanga icala kuye. ekhonza into efile uPilato akatholanga icala kuye ngema sesikhuluma about iBhayibheli uright impela ke but Max njengothishela but uPilato akatholanga icala kuye so akusho ukuthi if omunye umuntu ecala usukunalo wayengeke alithole uPilato mamela wayengeke alithole uPilato icala kulesigebengu esuJesu ngoba wathula akazange aphendule Ima ko Daniel bengena emphandeni kwenzakalani sesigwenye inganekwana yikho leyo nto leyo obe phela wena angithi uyikholwa wena uyafasta okuhamba uyongena lapha eNational Park ungene khona uyohlangana namabhubesi ubone ukuthi azokuyeka na inganekwana angithi wena ukhotha khona awukwazi ukukhuluma ngento othi ayikho wena awukwazi ukukhuluma ngayo uzivezele wena kodwa uphinde futhi uthi ayikho lento leyo ngithe uNkulunkulu ande nokholwa kukhona nokholwa uNkulunkulu ukhona hayi ukholwa defend ivangeli la defend ukholwa you understand cha bafowethu ukukholwa kukhona kodwa uNkulunkulu bafethu uNkulunkulu ukhona ngeke uphi hayi chief phaphama ndoda usalele ukukholwa kukhona bafowethu kodwa cha uNkulunkulu ukholwa kukhona iBhayibheli likhona andilithi uNkulunkulu ukhona iBhayibheli thina sithi akekho uNkulunkulu khona iBhayibheli noNkulunkulu lo obhaliwe owamagama aseBhayibhelini uNkulunkulu lo wena othi umdali mawubheka phezulu ezulwini uyambona akekho uJesu kwakuyindodana leyo kwakuwumfana uJesu wafa kwakuwumfana nje owezalwe la emhlabeni waba isigila mkhuba waba yivukela mbuso bamthuma uphuthu uSathane yena uthi ukhona nomuthi akekho uSathane akekho uNkulunkulu akekho idlozi likhona imali so ukuthi Max ipoki sisithembila ke sambe nje ngendlela uthi idlozi likhona noma likho awumbuzi ukhona idlozi mina ngokwami ngithi idlozi likhona kodwa angilikhona asimnike ithuba sisithembile ngiyal-acknowledge mina ngifuna ukuzwa yena asimnike ithuba ayikhulumele asimnike ithuba ngayikhulumela uthi idlozi likhona But Max idlozi uthi idlozi likhona noma uthalikho isidlozi isidlozana sikhona idlozi alikho sangano yonke leyo nto leyo isidlozi siqhamukapi but Max qhamukapi isidlozi nawe nje ngakudlosomela ubudlozi lobo ngakudlosomela nje wayiwena ngakubamba nje nawe ngesidlozana ubudlozi bukhona kodwa idlozi mana but Max idlozi angithi abantu bayalikhonza ba-acknowledge abanye bakwenza kokubili so mina ngibuza ukuthi idlozi likhona na yes or no idlozi alikho sithembile uMax uqinisile nami ngiyavumelana naye alikho idlozi bantu lize lisuke legama kuthiwa idlozi ngoba lento asuka kholelwa kuye umuntu bakhola ukuthi imbambe ngesidlozana okay manje labantu laba basobe bebanjwe ngezidlozana
umuntu azafaka imiyeko kusuthi sesibhulela into engekho ngakuthiwa abantu abanamanga. Angithi wena nawe unamanga nje kumanje. Unedlozi. Yima ngiyabuza. So Budmax ngicela ukubuza la umuntu olele uyakholwa ukuthi uyezwa noma indaba yakhe ayisekho at all. Awu nawe aroba ufile mosi. Indaba yakhe yipi indaba yomuntu ofile? Umuntu ofile ufile indaba yomuntu ofile ukuthi ufile mfowethu. Ayikho enye indaba yomuntu ofile ngaphandle kokuthi ufile. Nangu nje uSD Gumbi ufile, phelile ufile nje. Akukho okunye ukuthi mhlambe sekunendaba indaba yakhe ukuthi ufile. Umuntu ofile ufile. Ayikho enye into. Awugede. Yiphi indaba yomuntu ofile vele? Ukuthi uzobuya ngamaphupho. Nangakuhlaza. Uyabuya yini? Uyabuya yini Budmax? Amampunge. Budmax wena nje uyayiphilela nje uphila ngescience. Uphila ngoba uyalala uyavuka. Hayi angiphili mina ngescience. Iscience iyamanga into engekho iscience. Science wayona igama kade nginizwa lana ukuthi bengisebhizi nginizwile nje nikhuluma ngescience nize nigaranta nithi ngokwescience iscience wayiyona into engekho kwayiyona iscience iexistence yayo kwayiyona yamanga into engekho iscience. Idlalile Ngiyakuzwa Budmax. Usesembhedeni bafana usesembhedeni man. kodwa bona belungu basidlalile. Hayi belele embhedeni ebheke phezulu hayi akezwa umshini ubona mayo. Ngibathe uyaphosa. Hayi Budmax kodwa ngelilanga sohlangane sobonana ekhaya ezulwini ngokukhumbuza. Hayi bo ezulwini kublapha akho zulu la. Alikho izulu. Wena mawufa uye emhlabathini la uyongwathwa khona la uyofihlwa. Ngelilanga sokubonana ngithi ukuthi nje okubhlungu sobe sesifana njengengelosi thina kodwa mhlazana ngikubona ngokukhumbuza ukuthi emakhaya yakhumbula inkulumo yakho. Yini yona ingelosi leyo? Ayikho into ekuthiwa ingelosi wemfowethu. Ingelosi kwayona ayikho ishit yonke into ekuthiwa ingelosi into engekho. Ingadekwane uphaphama lelo uyaphupha. Kodwa ngiyokukhumbuza bhuti omdala ngithi nakho ukukholwa kwethu lapho kusibeke khona nangu lo nkulunkulu wethu ngimbone ehlele esihlalweni sobukhosi lithi iBhayibheli ikhanda lakho limhlophe kuhle boboya bezivu ngimbuka amehlo akhe akhanyisa komlilo emlweni wakhe kuphuma amalangaba amaningi ukhona lapho ngithi emakhaya nangu uNkulunkulu ngithi mina emakhaya nangu lo nkulunkulu bumphika. Prophet webafo lento ishoyo kusho yena noma kusho iBhayibheli. Akusena inkinga nokuthi iBhayibheli kodwa ngalolu langa makhanya wena uzokubona umfo kaMthetho weqinisile. Ishiwo nguye noma ishiwo iBhayibheli. Muthi ukuncindezela kangaka bhuti omdala. Ngicindezeli kangaka kodwa nje mfowethu ngelinye ilanga ngempela uNkulunkulu wafika ukhona kusuke isibane lalela wemthetho kusuke isitabane la bekade khona elinye iBhayibheli elalibizwa ngokuthi iTanakh labeke wabe sekuba khona lo muntu ozalwayo ekuthiwa uWilliam Standeni. uWilliam Standeni wase interpreter iTanakh wa-interpretela yes kwi-Greek and then mayeqeda ukui-interpretela kwi-Greek lento yayikade ibizwa ngeTorah noma omunye kuzothi Pentateuch. And then kwase kusuka ikhohlakali ze Roman Empire zase zimbulala uWilliam Standeni ngoba waye interprete
iTanakh njengoba injalo iTorah njengoba injalo waye interpretela kwiGreek ikhohlakali lezi zeRoman Empire zambulala uWilliam Tandeni mayeqeda ukumbulala nje zasezi establisha iEnglish version yokuqala ngqa eyayibizwa ngeGreat Bible abayi-establisha after ukubulala le ndoda le ekwakuthiwa uWilliam Tandeni yabulawa iRoman Catholic Church leyo ndoda bamshise phila waze wafa ekhala eshisa umlilo uWilliam Tandeni likhona ke iBhayibheli elalibizwa ngeTandeni version elalibhalwe uye einterprete iTanakh lo baba lo wa destroywa amaRoma ambhayela ngomlilo ambulala ngokumshisa kanye nalelo Bible elalibizwa ngokuthi iTandeni Bible then wona ayebese establish iBhayibheli lokuqala elalibizwa ngeGreat Bible elalinencwadi ezu81 njengoba namhlanje nje iBhayibheli le-Roman Catholic Church lina 81 books lifana neBhayibheli lase Ethiopia lina 81 books. So lesi sitaba kwasekusuka lesi sitabane salapha yana eLokhuzeni eScottish lese kwakuthiwa uKing James ezalwa uMaria lo wayebizwa ngoBlood Mary owayekade eyingxenye yaleli sonto ekuthiwa iRoman Catholic Church wazala lesitabaneke lesi uBlood Mary lo njalo nokufa kwakhe wabulawa yiso lesitabane lesi ekuthiwa uKing James lesi ekuyisona establisha leli iBhayibheli enilifundayo nina elinitshela ukuthi kunoJesu owanifela izono zenu. Yayingekho into eyibizwa ngeNew Testament before iexistence yesitabane esibizwa ngoKing elithi uBlood Mary ukuthi lalisuke laphi kodwa waduma kakhulu ngoBlood Mary ngoba wabulala abantu ababekade bemelene nenkolelo yakhe njengeRoman Empire njengesistela lase-Roman Catholic Church. So uma ngabe uzongitshela ngoJesus Christ ungitshela ngenarrative yesitabane egama laso uKing James esabulala unina masiqeda ukubulala unina sa destroya iBhayibheli elal exista ngesikhathi sikanina elalibizwa ngeGeneva Bible. Awungitshele nje wemthethwa wechief ukuthi yini ongangitshela yona ngeBhayibheli yonke lento engikuxoxela yona namhlanje beungayazi kodwa all about iBhayibheli leli wena okholelwa kulo yini ongangitshela yona ngeBhayibheli nje ongathiwa ngiyazi. Uyawuzwa lo mlando engikuxoxela wona ukuthi ujule kanjani wephuto omdala yini ongangitshela yona wena ongathi uyithathe eBhayibhelini ongangitshela yona nje ukuthi ngempela ingoba uMax akaze ahlangane nezwi ingoba uMax akalazi izwi ukuthi lithini njengoba ngikutshela izinto ezijule kanjena nje ngeBhayibheli ongalazi umuntu owanicreatela iBhayibheli leli nilifunda eniqhosha ngalo iholy book le yenu wayeyisitabane wabulala unina uma wakhe uMary uMaria. Kukhona okunye yini enifuna ukusho ngoba naye lo Jesu ekuthiwa uzalwa uJehova igama elithi Jehova lalingekho in 500 years ago igama nje elithi Jehova nelithi Jesus lalingekho ngoba 500 years ago uletter J wawunga exist. Nimthathaphi uJehova nina nimthathaphi uJesus uJesu. So yini ongangitshela yona mina ngenkolo ngempela ungenayo yonke le information engikutshela yona manje. Mawucabanga njengoba ngikwazi ukukuhleplela information ejule kangaka esikhathini esincane kangaka ingakanani information engiyigodlile engeke ngikuthululele yona manje ngenxa yesikhathi. Akodwa kona sinokufakaza ngalonkulunkulu emakhaya. uNkulunkulu nina manithi kunoNkulunkulu nikhuluma ngamuphi uNkulunkulu?
ngoba even ne concept ethi God niyithole eBhayibhelini enalakhelwa isitabane uJames. Amaphi la masource information. Uthatha kuphi leyo information? Amaphi la masource lawo? Bathi ugodlile bhuti omdala. Ujuliwe bafana. Singangeza nje masizikha phezulu. Yabade. Mana umbuzo la umbuzo kacela. Masource lawo ukhuluma ngawo wathemba kangaka. Wekabhisa. Usethe fika nje ucebo Jama ngangimlalisa phansi ngesimbi sibhakela lesi. Yazi lo mbuzo ubuzayo weJama umbuzo ngujwayele. Umbuzo womuntu osuke sehlulwe idebate. Lutho ngiyazazi ngilalele zonke lezi zinto okhuluma ngazo ngiyazazi man. Ithora linama Kinga. Yini oyaziyo lethi into oyaziyo uyekungibuza umbuzo hayi mina ngikubuzanga umbuzo ngikulethele into engiyaziyo lethi into oyaziyo uyeke imibuzo mawazi letha mina ngibuzi ngiyasho umuntu obuzayo siyaphendula ngoba akazi wena letha ulwazi ngoba uthi unolwazi Phela ngani ngilandela into oyishilo Max wakhuluma ngethora la uqale khona ngaze wafika King James. Yeke into engiyishilo letha ulwazi mina ngilethe ulwazi letha ulwazi wena khohlwa into engiyishilo letha ulwazi onalo athi uthi unolwazi letha ulwazi Aya ngiyeke yabona ukuba ufikela wafana nomthetho osakubona ukuthi awazi ngabe siyakuphendula manje wena uthe uqala nje wathi uyazi letha ukwazi ngoba sifunolwazi la ngiyazi ukuthi ithora lencwadi engakho ingakho ngibuza kuwena ukuze ngiverify ukuthi uqinisile kulento oyisho ebantwini umnamanga yini awuzintanganye manje letha ulwazi wethu letha ulwazi inencwadi engakho ithora yini ithora kuqala ngeke uphikisane noMax eBhayibheli ubuye eBhayibheli school lo ujama kanalutho bafethu hayi angani ngakho ngibuza mawuthi ubuye eBhayibheli school kangabe sengiphendulile lemibuzo owu2 uMax ubuye eBhayibheli school ukhipha amaqiniso abatshelwa eBhayibheli school ukuthi awakhishwa amanye wakhona ayasefwa bawushumayela uyawasefa amanye amaqiniso manje ngoba sowuphumile ensindisweni sowukhipha konke umfoka amakanya mana ke uma kukhona kwithora Max mina umfo amakhanye mina umakhanye noma ngachaza thini ngale information yakhe kodwa uNkulunkulu ngizamile bafethu nginobufakazi nami ulokho nyoma makhanye okushilo ngizwile ngetabani wachaza ngolwazi olutholile kodwa uNkulunkulu mfethu nyama akutshela makhanye ngiyakutshela lenceku lebo ukuthi ngiyamaza uNkulunkulu lapho makhaya noma ungaveza information kodwa uNkulunkulu khona ungangibuza ukuthi uhlelephi ngeke kuphendula kodwa yena ukhona hayi phela mina ngeke ngiphike ulokhuza ukuba yipi kankani idecision webafo so uma ngabe wena udecide ukuthi uNkulunkulu ukhona ngeke ngikuphike ngoba phela ngithi ukhona engqondweni yakho so uNkulunkulu osengqondweni yakho mina ungangitsheli ngaye mina ngithi uNkulunkulu akekho engqondweni yakho wena ukhona ngoba ingqondo yakho wena yazi lokho kuphela eyakho ingqondo igcina lapho nje ayidluleli phambili so hlala naloko kushoyo wena okholelwa yikho ngicela ukubuza Max ukuthi lingaba khona initeko lingazange lakhiwe umuntu usho yini ukuthi lingaba khona leyo phone engazange yakhiwe umuntu ubuza ukuthi ikhona yini ifoni engakhiwanga umuntu ngibuza ukuthi ngaba khona yini ifoni ingazange yakhiwe hayi lo ngibuza kona ngikwazi mfowethu ukuthi ngaba khona yini engakhiwanga hayi angiyazi angiyazi ansale general kanje
Cha ngeke uyabaleka uyayazi lonto. Yonke into ekhona ine cause. Scientifically kunjalo nje. Yonke into ekhona ine cause. Inkolelo yakho leyo. Ayikho. Mina ungangifaki scientifical inkolelo leyo. Njengoba ngikubuza ngaphandle kwenkolelo ukuthi ngaba khona into engazange lidalwe. Mawuthi scientifically mina ngiqale ngaphika kwayona iscience leyo ngathi kwayona iscience ayikho. Manje usuyabona ukuthi mina nawe siqaqene kanjani wa scientifically kwayona scientific ayikho. Okay, asiphume lapho. Njengoba ngikubuze ngeteki before singaze siye kwi-science, akubuza into ngaba khona. Iteku nali iteku ngiyaliqoka mos iteku ngilithengile mina ngibonanga lakhiwe. Ngibone lidayisa. Oh man. Ngabona ukuthi udlala ngabantu kodwa kabe yami. Uyazi ukuthi iteku ze libe khona kumele lakhiwe. Yonke into ekhona ine cause. Kulungile phela lakhiwe pho.